ngoMvulo ekuseni. Siyabonga kakhulu ikhwaya egameni lenkosi ethu Jesu ngoba umzalwane onginikeze le charge uthi ubolekiwe manje akasazi uboleke ubani. Umnikazi wazo ngithathe le charge egameni lenkosi ethu Jesu. Kulesi sikhathi ngizodedela ubaba umpostoli egameni lenkosi ethu Jesu Kristu. Amen. Ngisasetha.